into sesiphinde sabuya ke nama results okhetho. So qala ke ngo national, masisuka ku national bese siya ku province. So njengamanje ukhetho lume kanje siku 27.18% complete njengamanje. Kusho ukuthi ke kusasele inqwaba yama percent ukuthi liphele ke ukhetho weingane zakwethu. So njengamanje iqembu ke lizihola phambili iANC ngamavoti awu 1,349,098 mase kulandela ke iDA number 2 ngo 805,583 mase kulandela ke EFF ngo 277,778 mase kulandela ke MK ngo 265,708 kwase kulandela ke iPA ngo 124,127 bese kulandela ke iFP ngo 68,927 national. Siyadlula ke ku national sibheke lapha ke kuma province ukuthi ke kuma province zihamba kanjani ke izinto. Sizoqala lapha nge province siqale lapha ngeMpumalanga. Sibona ukuthi eMpumalanga izinto ke zimi kanjani. Lapha eMpumalanga izinto ke zihamba kanje weingane zakwethu abahamba phambili ke ANC ngamavoti awu 89,906 mase kulandela ke iMK ngo 28,873 mase kulandela ke iFF ngo 22,819 kulandele ke iDA ngo 19,777 kulandele ke iVF plus ngo 3,739 zinjalo ke lapha esifundazweni saseMpumalanga. So udlulela ke phambili sicheke ukuthi kwezinye indawo izinto ke zihamba kanjani. Sasuka lapha sibheke eEastern Cape ukuthi izinto ke zihamba kanjani ngokwama province. Lapha ke Eastern Cape izinto ke zihamba kanje weingane zakwethu izinto zethu ke zimi kanje. Ngokwamavoti ANC sihamba phambili ngo 274,998 kulandela ke iDA ngo 59 noma ke ngo 59,086 bese kulandela ke iEFF ngo 40,554 mase kulandela ke iUDM ngo 11,487 kulandela ke iPA ngo 8,833. Sidlule ke lapho ngeke siwabize wonke amaqembu nxa uthi maningi. Siyadlula ke sibheke kwesinye isifundazwe weingane zakwethu. Masisuka la sibheke lapha ke eFree State. Free State ukuthi izinto zihamba kanjani. Ukubhekela lapha eFree State ukuthi izinto zihamba kanjani. Noma ke bangu 35.06 complete amavoti asebaliwe ke kumavoti ke kwabantu ke abavotile. So kusho ukuthi kusasemanzi phansi nakhona kodwa kancane ke azogcina ephelile amavoti weingane zakwethu. Nakhona ke eFree State ANC sihamba phambili ngamavoti awu 91,646 kulandela ke iDA ngo 37,331 mase kulandela ke iEFF ngo 22,078 mase kulandela ke iVF plus ngo 6,879 kulandela ke abeMK ngo 5,439 lapha ke wengane zakwethu eFree State. So siyadlula ke manje sibheke kwesinye isifundazwe ukuthi ke izinto zihamba kanjani ke weingane. So khishama ke sisone lapha eGoli ke kwaNdonga ziyaduma eGauteng sibona ukuthi ke ngabe ke izinto zisiphatheleni. Masingena lapha eGauteng ama percent athi 14.16% complete kusho ukuthi nje kusasemanzi phansi impela kuyosa kusasa ekseni kubalwa amavoti ngendlela amavoti amaningi ngakhona weingane zawethu. So ke mangabe sibheka ke la ukuthi izinto zihamba kanjani iANC sihamba phambili ngamavoti awu 130,809 mase kulandela ke iDA ngamavoti ke awu 112,315 kulandela iEFF ngamavoti awu 43,742 mase kulandela ke MK ngo 35,134 kulandela ke iVF plus ngo 12,772 mase kulandela ke Action SA ngamavoti awu 12,414 zinjalo kwizinto mangabe ke sesisuka la sibheke
kwenye ke iprovince. So ngena lapha esifundeni KwaZulu Natal sibona ukuthi izinto ngabe ke zihamba kanjani wey'ngane zakwethu ngokwamavoti. Ngokwamavoti ke 11.08% complete amavoti ke asebaliwe. Kumavoti ke amaningi abantu ke abavotile njengamanje. So kuyacaca ukuthi kusasemanzi phansi kuyosakusasa bengakaqedi labantu ngendlela nje izinto ehamba ngakhona. Lokho kusho ukuthi abantu baningi abantu abavotile wey'ngane zakwethu. So amavoti ahamba kanjena ke lapha KwaZulu Natal. MK ke isazihola phambili ngamavoti ke awu 92,595 kulandela ke iANC ngamavoti awu 45,862 bese kulandela ke iIFP ngamavoti awu 41,984 bese kulandela ke iDA ngo 22,966 bese kulandela iEFF ngamavoti awu 5,062. Zinjalo ke izinto uma siqhubekela phambili sibheke ukuthi ngabe ke kwezinye indawo izinto ke zihamba kanjani. Sibheke lapha eNorthern Cape ukuthi ke izinto zihamba kanjani lapha eNorthern Cape, amavoti ke ame kanjani. Bangu 74.38 complete amaphesenti ke wengane zawethu. Kusho ukuthi ke la eNorthern Cape seyizophela ke lento yokubala amavoti, sekusele kancane ukuthi beqede ukubala amavoti lapha ke sifundeni iNorthern Cape. Masiqhubeka phambili sibona izinto ngabe ihamba kanjani kwamavoti. iANC ke sasihola phambili lapha ke kulesa sifunda ngamavoti awu 119,759 kulandela ke iDA ngamavoti ke awu 62,628 kulandele ke iEFF ngamavoti awu 27,822 kulandele ke abePA ngo 26,052. Masiqhubekela phambili sidlula ke lapha ngehubo eNorthern Cape sibheke lapha ke esifundeni iLimpopo sibona ukuthi izinto ngabe ke zihamba kanjani. eLimpopo 11.82 complete kusho ukuthi impela kusasemanzi phansi kuyosekuseni ke kubalwa amavoti ngendlela abantu abaningi ngakhona abavotile ke wengane zokuthi kodwa noma kunjalo sokutshela ukuthi izinto zabe zihamba kanjani lapha ke ngokwabavoti. ANC sasihola phambili kulesa sifunda ngamavoti ke awu 93,297 mase kulandela ke iEFF ngamavoti awu 16,363 mase kulandela iDA ngamavoti awu 11,570 kulandela ke iVF Plus ngamavoti awu 2,762 mase kulandela ke MK ngamavoti awu 1,180. Zime kanjalo ke izinto. Siyadlula ke wengane zakuthi sibheke kwesinye isifundazwe sibone ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani. Sesibheke lapha eNorth West. Check ukuthi izinto zihamba kanjani eNorth West. Ngane zakwethu ke singene la eNorth West ke bangu noma ke 70.15% complete. Kusho ukuthi ke impela ke kusasemanzi phansi baningi abantu abavotile. So amavoti ke ahamba kanje khona. ANC isazihola phambili ke ngamavoti angu 57,097 kulandele ke iEFF ngamavoti awu 15,446 mase kulandela ke iDA ngamavoti awu 8,266 mase kulandela ke iVF Plus ngo 3,407 bese kulandela ke MK ngo 1,329. Lapha ke wengane zakwethu esifundazweni ke sase North West. Sesilake egcineni wengane zakwethu esifundazweni sase Western Cape sibona ukuthi izinto ngabe ke zihamba kanjani. No, lapha ke eWestern Cape 35.56% complete kusho ukuthi ke kuya kancane ukubalwa kwamavoti ke kuzophela. Izinto ke zihamba kanje lapha ke kulesa sifundazwe. iDA isazihola phambili ke ngamavoti angu 251,612 kulandela ke ANC ngamavoti awu 102,010 mase kulandela ke iPA ngo 57,764 mase kulandela ke iEFF ngo 20,305. Zime kanjalo ke izinto lapha wengane zakwethu ngokwama province. Fisa ukuthi ngizivo lwakho nombono wakho uthi wena
Cabangani-ke ngalolu daba, ngabe iyoza la Nkomoni ngoba kwezinye indawo buka-ke amavoti asesamaningi ngale ndlela eyisimanga amavoti ngendlela abantu abavote ngakhona. Kusho ukuthi baphumile abantu ngobuningi babo. Mawubheka nje lapha KwaZulu-Natal ngendlela kokubalwa ngakhona, uyabona ukuthi ngempela basesebaningi abantu abangakavoti wey'ngane zakho. Kanti-ke kuma-district angu-4,974 kusabalwe-ke abantu noma kusabalwa ama-district angu-551. Uma ucabanga nje i-district ngayinye bangaka abantu wey'ngane. So baningi kakhulu abantu kulesi sifunda, especially la KwaZulu-Natal, baningi kakhulu abantu abavotile. So ziyakhala bafowethu injalo imiphumela. Qhubeka nje usubscribe njalo ngikulethela nje ngi-check ukuthi ngabe zihamba kanjani. Sihlangana lapha ngo-9 ngizoqhamuka nemiphumela eminye ezobe isihlukile.